I'm glad ukuthi namhlanje wenza kanje ukhuluma kanje ngendaba yokukhathazwa umpilo because bengathi makuchaza mina ngendlela treat umpilo ngayo kube ngathi ngiqamba amanga. Ngesikhathi sithenga imisi, uMacele ngahluleka ukuthi ngimthengele umuzi because I was not well. Ngase ngithi kuMacele uma abafazi bami bengeke bakwazi ukufika kwakho nezingane zami zingeke zikwazi ukufika kwakho ngeke ngikwazi ukuthenga lo muzi because what is the use ukuthi ngithenge umuzi kodwa abantu bami bengayi kwakho. Wayesethi kuMacele no akanankinga. Ngase ngithi hayi kuqedile ke ngangamtshela ukuthi ngizowuthenga umuzi. So today ke ngizothula ukuthi ke lo muzi esikuwona owaMacele. I did not know that lo muzi kaMacele, but do I know the house? Yes, I do. The previous owners, I used to know them. So for me ukuba la ngiyawazi umuzi but angazi ukuthi ubelonga kumuntu wakaMseleko. Ngicabanga yokugcina ke. Sambongela. Yeah, eyokugcina ke leyo nto. Awu. Hayi, sambongela baba. No, Macele sikhulumisana. When she came in, she didn't greet me because asikhulumisana. So ngizobe ngizenza isilima ke manje ukuthi sengithi ngiyakubongela sibe sikakhulumisana. Am I happy for being ambushed? No, I'm not, because I was told ukuthi siya kwi family fun day somewhere and I asked questions kuMthombeni, but akabonanga kumela ngitshele ukuthi la siyakhona kwesima kanjani ukuze ngichoose ukuthi ngiyaya or not. So again, I feel betrayed. I would not have come. I would not have eaten if maybe ngifika ngitsheliwe, because me eating food but not talking to the owner of the house kungenza ngathi ngiyinto elambayo.